uNkulunkulu akakulonde phile futhi uphumelele ngopastor 23 qikelela ukuthi nihamba siza kuphela kusongo 9 nge-5 ntambama kuphela awungu-WhatsApp yangifonela khona from Monday to Friday kuphela Sunday sisontweni i-break from YouTube saba kakhulu abantu abalandela i-channel now sikwazile ukuthola i-break abanye sihlale nabo 2020 just here omunye wabo is-Vanita Vanita omunye wabantu esiqale nabo umlandeli we-channel from 2020 and many more. Siyabonga kakhulu ngakubona bonke abantu abasijoyine ngendlela siyithole break because of you. uNkulunkulu akakulonde kwenze kahle uphile uphushe uphumelele sibheka la umenziwa 8:34 so wona pastor yazi ukube umuntu sibanga na umuzi efike endlini waphinduka imfene so i-rival yakhe tend to be a baboon or gorilla or no. So umuntu turning into imfene, turning into a baboon. Nakasana kusho 1 2 1 kushayela umuntu umuntu uphawu ubuma ephenduka imfene lo usho ukuthi kungenzeka lo muntu uyisithi esiyingozi futhi ukwisela okubi nakube fisha amahubo 21 verse 11 ngokuba babehlosa ukubi beceba icebo kepha bayahluleka 2 umnyaka ibekanje uma kwesinye isikhathi uphupha umuntu uphawu ubuma ephenduka imfene lokusho ukuthi kungenzeka lo muntu umumbi futhi uyingozi ngenxa yokuthi uphatha amakhathakhatha amnyama uphatha imithi emnyama uphatha imithi emalungile amahubo 31 verse 13 ngokuba ngizile ukuhleba kwabaningi ngokwesabekayo nasonke banje besenza icebo ngami bahlosa ukubulala umphefumulo wami 3 ngenzeka futhi uma uphupha umuntu uphawu uma ephenduka imfene lokho ngasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu kumele umqaphele kakhulu ngoba ngase ukugale ngemthemini uJeremiya 9 verse 4 yilowo nalowo makaxwaye umakhelwane wakhe ningethembi nakumfowenu ngokuba abafowenu bonke bayaqinela bayaqinela nawo bonke abakhelwane bayahamba behleba kusho umusho incwadi so sebakhulu besibhekela umuntu turning into imfene turning into a baboon turning into a gorilla whatever anyway